Abafana begazi bakuWard 10 ngompetha bakulonyaka benkomishi yemeya eNkandla kwelomnqakiswano kuphume phambili uWard 12 obumelwe yiChampion ekhale yemuka nomklomelo wezinkulungwane eziyi-15 zamarandi. Abafana begazi bathole umklomelo wezinkulungwane ezingama-20 zamarandi. Ebholeni labesifazane kuphume phambili futhi uWard 10 obumelwe yiNkonisa Ladies. Le midlalo ibihanjelwe nguNdunankulu waKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli, owabe yimeya yaseNkandla, ISAFA kanye nababheka amakhono emazingeni aphansi ebhola. Bakhona abafana bathathwa yama-team after i-Mayoral Cup, and today ngibone enye indlela yokulokuzama ukuthola ama-scout ukuthi sithole direct ama-team bazoyi-scoutela bona, ngoba lokhu kufuna ama-agent azo-scout abafana kuyasidileyisa. Kodwa yabona njengoba nje kufike bona ngqo namhlanje bezoyibonela, I can say ukuthi they are happy, nesiqiniseko khona abafana bahambayo.